Young boys and girls, do not let people get comfortable with disrespecting you. You do not have to be rude, to retaliate, and to be hateful. What you need to do is to remove yourself from that kind of a situation. Sanibonani balingani mabhungu namajiji. Igama lami nguSpooky N isiZulu. Asiqhubekeni ngombhalo obuciko othi amahlokohloko obhalwe nguJJ Thwala noEJ Mhlanga. Siqhubeka ngenkondlo osihloko sayo sithi Ingqalabutho. Sizoqala ebinzeni lesithathu. Umugqa wama-22 abamhlophe nabansundu. Imbongi ikhethe igama elithi abamhlophe elinesakhi esinguba esigqamisa ubuningi. Igama elithi mhlophe ligqamisa ukusetshenziswa kwesibaluli ukuchaza umumo wento, isakhiwo sayo. Lapha imbongi ikhuluma ngabelungu abanesikhumba esikhanyayo, izinwele eziyikizelayo, amehlo aluhlaza njengawakamangobe, okungabantu bokufika kulelizwe. Imbongi yakhetha igama elithi nabansundu eliqalisa ngesakhi esinguna okuyisakhi sokuhlanganisa. Lesi sakhi sihlanganisa amabizo amabili, lithi abamhlophe nelithi abansundu. Isakhi esinguba egameni elithi nabansundu ligqamisa ubuningi. Uyini umuntu onsundu? La mbongi ikhuluma ngami nawe. Setshenziswa kwegama elithi abansundu engazathi ikhambisana nokuzotha okuthile, ngoba imbongi ibingalikhethi igama elingazothile, ithi abamnyama. Lingani bami nani bafundi, niyabona yini ukuthi lo mugqa uhlobene nomugqa ka-21 othi kwale noma becokofula? Ngokucabanga kwami lo mugqa lo ka-21 kufanele ngabe wehlele kuleli binza elingezansi, ngoba phela uma ngabe imbongi ibhala inkondlo isuke ihaya kwangempela, kodwa isuke ixoxa indaba. Obani abekade becokofula uBW Vilakazi? Abamhlophe nabansundu. Umugqa awunalo uphawu lokuloba ekugcineni, ngakho-ke imbongi isebenzise isu eliyinjambamente ukugqamisa izinto ezimbili, ukwakheka komgqumo omnandi oyisigqi lapho kufundwa le nkondlo. Okwesibili, umqondo ongenhla wehlela ngezansi. Umugqa wama-23 kwazise asiwazi umqondo imbongi ekhuluma ngawo kwamanje. Ufundeka ngalolu hlobo. Thina sithi akusoka lingenasici. Imbongi ikhethe igama elithi thina elisebuningini eliyisabizwana soqobo. Ugqamisa ukuthi imbongi ikhuluma ngabantu abansundu ngqo. Imbongi yakhetha igama elithi sithi elinesakhi esingusi esigqamisa ubuningi, elinesiqu esinguthi esigqamisa ukusho noma ukukhuluma into ethile kulabo abalalele. Ake sibone ukuthi abantu abansundu bebethini. Bebethi akusoka lingenasici. Lesi isimo sokukhuluma, yisaga esichaza ukuthi akekho umuntu ongalenzi iphutha. Umugqa wama-24 oTaylor benomlingani wakhe uGerard. Balingani bami nani bafundi, isiNgisi asiqedwa. Mhlawumbe la bekuthiwa oTaylor benomlingani wakhe uGerard. Asishiyeni-ke lapho-ke. Imbongi ikhethe igama elithi oTaylor eliqalisa ngonkamisa ongu-o ukugqamisa ubuningi. uTaylor noGerard kumbe uGerard abelungu ababekade becokofula.
u-BW Vilakazi. Ngicabanga ukuthi kuyacaca la ukuthi kubo bonke abelungu abebekade bephethe u-BW Vilakazi kabi, uTaylor noGerald noma uGerard yibona abebekade behamba phambili. Taylor and Gerard were the ringleaders of every white person that was against the prosperity, rather the fame of BW Vilakazi. Yingakho nje imbongi ikhetha igama elithi benomlingane eliqalisa ngezakhi zokuhlanganisa ezingu-be kanye no-no. Igama elithi mlingane lichaza umhlobo womuntu, lichaza umngane. Igama elithi wakhe lichaza ubunini, ukugqamisa ukuthi into ingekabani. Lo mugqa nawo awunalo uphawu lokuloba ekugcineni. In fact, from line 22 to line 27, there is no punctuation mark at the end of the lines. Therefore, we don't want to sound tautological all the time. I will mention it this time around. Injambament iqhamisa okulandelayo. Okokuqala, ukwakheka komgqumo omnandi oyisiqi lapho kufundwa lenkondlo. Okwesibili, umqondo ongenhla wehlela ngezansi. Asiwazi lowo mqondo, kuyofanele size sifike kulo mugqa lapho kunophawu lokuloba khona. Then we will be able to deduce. Umugqa wama-25 babethi bakwehlisa isithunzi. Imbongi ikhethe igama elithi babethi eliqalisa ngesakhi esinguba, ukugqamisa ubuningi. Imbongi yakhetha igama eliyinsizasenzo engu-be, ukugqamisa inkathi edlule. Imbongi yakhetha isiqu esingu-T esigqamisa ukusho noma ukukhuluma noma uxoxa indaba. Imbongi yakhetha igama elithi bakwehlisa isakhi esinguba, siyisakhi esigqamisa ubuningi. Imbongi yakhetha isivumelwano esingukwe esisuselwa esiqalweni esinguku negama elithi ehlisa. Waba nenguquko, kwavela usingankamisa ongu-W. Igama elithi hlisa lichaza ukwesusa phezulu uyise phansi. Imbongi yakhetha igama elithi isithunzi ukuchaza ukuhlonipheka, ukuba nesizotha. Kulo mugqa sibona isu eliyifanangwaqa ngokusetshenziswa kwamagama amabili athi babethi nelithi bakwehlisa. Leli fanangwaqa linguba, ukugqamisa okulandelayo. Okokuqala, kwakheka komgqumo omnandi oyisiqi lapho kufundwa lenkondlo. Kwesibili, ukugqamisa ukuthi u-BW Vilakazi wayenyamanambana ebantwini abathi ukuba baningana. Umugqa wama-26, kanti bakushunqisela impepho. Imbongi ikhethe igama elithi kanti elihlanganisa umugqa ka-25 nomugqa ka-26. Lichaza ukuthi kwaba nento ababengayazi oGerard kanye noTaylor. Ake sibone ukuthi yini leyo. Imbongi yakhetha igama elithi bakushunqisela liqalisa ngesakhi esinguba esigqamisa ubuningi nesivumelwano esinguku esigqamisa isimo. Ingxenye yaleli gama ethi shunqisela ichaza ukwelapha ngokushisa umuthi. Uthi muni lowo? Impendulo ithi yimpepho. Iyini impepho?
Impepho umuthi oshiselwa iphunga lawo elimnandi. Abanye bathi umuthi wokwelapha, kwazise impepho ikhambi. Caca ukuthi imbongi elikhetheleni leli gama ilikhethe njengoba kubonakala sengathi u-B.W. Vilakazi abantu abamthandisisi, bamenzela umona, uzodlondlobala ngoba kuba sengathi bamlethela izinhlanhla instead of amashwa. Umugqa wama-27, impepho yokudla ubhedu lobunyosi. Imbongi ikhethe igama elithi impepho ukuchaza ikhambi noma umuthi wokwelapha. Imbongi yakhetha igama elithi yokudla eliqalisa ngesakhi esingu-yo, okuyisakhi songumnini esigqamisa ukuthi into isetshenziselwane. Imbongi igqamisa ukuthi uma ufuna ukudla ubhedu lobunyosi usuyosebenzisa impepho. Kanti-ke kuyini ukudla ubhedu? Lokhu isimo sokukhuluma esiyisisho esichaza ukuba yingqwele, unqobe kulokho okwenzayo. Imbongi yakhetha igama elithi lobunyosi eliqalisa ngesakhi esingu-lo, okuyisakhi songumnini, ukugqamisa ukuthi into ingekabani. Buyini ubunyosi? Ubunyosi buchaza ubumbongi, buchaza ikhono lokuhaya nokubhala izinkondlo. Kusukela emgqeni ka-26 kuye emgqeni ka-27 sibona isu elibizwa ngokuthiwa ukuxhumana okujekile ekusentshenzisweni kwegama elithi impepho ukugqamisa ukwakheka komgqumo omnandi oyisigqi lapho kufundwa le nkondlo. Okwesibili, ukugqamisa amandla omuthi obizwa ngokuthiwa impepho owusebenzisayo uba ingqwele abe ngumnqobi. Umugqa wama-28 sibonga isisu sakho Leya. Imbongi ikhethe igama elithi sibonga eliqalisa ngesakhi esingu-si esigqamisa ubuningi. Igama elithi bonga ligqamisa ukuzwakalisa ukujabula ngowenzelwe kona. Igama elithi isisu imbongi ilikhethele ukugqamisa imbewu kaLeya, ukugqamisa inzalo yakhe. Igama elithi sakho likhombisa ubunini, ugqamisa ukuthi into ingekabani. Siyamazi sonke uLeya, unina ka-B.W. Vilakazi, unkosikazi kaMshini, ozalwa uMakhwatha wakwaVilakazi. Kulo mugqa sibona ifanangwaqa elingu-si emagameni alandelayo. Sibonga, isisu, sakho. Yize kuno-SA kuba ne-rhyming of some sort which builds a beautiful rhythm. Leli fanangwaqa ligqamisa okulandelayo. Okokuqala, ukwakheka komgqumo omnandi oyisigqi lapho kufundwa le nkondlo. Okwesibili, ukugqamisa ukuthi nesizwe samaZulu saziqhweba inqulu, meaning akubona oLeya benomshini kuphela abebakade beziqhweba inqulu ngokuvela kwalengane ogama layo linguBhambatha Vilakazi, kodwa nesizwe samaZulu naso sagcina senze njalo. Sikhumbula sonke ukuziqhweba inqulu kusho ukwaneliseka ngento ethile, kuchaza ukungezwa nakuzwa ngento ethile. To love and cherish something beyond measure.
Ake siboneke ukuthi umqondo muni lona obukade wehlela ngezansi kusukela emgqeni ka-22 kuze kuyofika emgqeni ka-28. Umqondo othi nanoma izizwe, okuyisizwe sabantu abansundu nesizwe sabantu abamhlophe, sabanako ukungagculiseki ngandledlana thize ngendlela uB.W. Vilakazi ebeqhuba ngayo izinto, kodwa wagcina ngokuba adle umhlanganiso, abantu abampisholo begcine beziqhenya ngaye, abamhlophe bengazi ukuthi ngokumenzela umona bamlethela izinhlanhla. Balingani bami nani bafundi, okwanamhlanje siyagcina lapha, ngizoxolisa kulokhu okulandelayo. Uyisivumelwano, kenzeka abe isivumelwano senhloko noma abe isivumelwano sikamenziwa. Nalapho bengithi khona uyisakhi, seniyongixolela-ke, kodwa niyathandwa nisale kahle.